Hey, oh, boom! It's your boy, Intwana ka King Jinju, Cream de la Cream. Welcome to another beautiful episode of Uyangjolela khona la on Duyaza TV, baba wami. Uma ngaba wakasubscribe kuDuyaza TV, angikwazi ukuthi ulindeni, uzolahlekelwa izinto ezimnandi, uzophuthelwa izinto ezimnandi. Yenza kanjena, subscribe, ulike, ushare, ucommente, uhlale phansi and allow us sikulethele izinto ezimnandi. Ngithi mina ngokusho kanjalo ntshintshintshi vum vum vum. Sanibonani, sengiphinde ngabuya. Welcome wakadlamini usibalukhulu uJamas Jadu inkomo zidle khanga kuba selabili uSigunya Mkhonto umfazi mabele made wancilisa ingane ngaphesheya komfula. Welcome to another episode of Uyangjolela. Mara wena wayitsuri nakina lumuntu. Akusetshenziswa condom, ayisebenzanga condom. Jwayela imali yami yonke le. All of abakuphi khona. There's no relationship that has no problems. Ama problems akhona, we face them every day. Lo umuntu lo. Kanjani umuntu amzwanga utheni? Uthi usithanda sobabili. Angcono ngibayeke bobabili. Qale kabusha impilo. Alright, welcome back. Sesiphinde sabuya futhi bafethu with another beautiful episode. Njengoba ngihlezi ngisho, angizi kuba mude kakhulu. Angifuni ukumosha idatha lakho, angifuni ukumosha iWi-Fi yakho, angifuni ukumosha isikhathi sakho. Naturally, ngimfishane so ngizoba mfishane. Asenze kanje. Ngizobiza amajita ezela kumina. Today ngiphethe amajita bafethu. I want to understand the story. I want you guys to know the story ukuthi kwenzakalani. I want you guys hear from them ukuthi why are we here today. Majita ami ngicela nizwakale. Zwakalani bolova. Cela ume ngala mfethu, cela ume ngala bafethu sanibonani. Yebo bafo. Niyaphila? Hayisaphila. Igama bani mfethu? Igama uMonde. Monde. Yakwazi omonde. Angazi omonde. Igama mfethu bani? Unathi. Unathi. Liphelele manje uthi Unathi. Phelele nje full name Unathi. Unathi. Kuphi ekhaya Unathi? Hayi le phansi KZN kaNongoma. Anongoma. Yeah. Yeah. Ubukeka njenge artist. Yeah, I'm a musician. Yeah. Hip hop artist. Yeah. Uyibonele. Ngicela ukusho kanje. Working with my father, working with Umtimande has taught me a lot. I can spot an artist from afar. Yabona ngikhonile ukubona nje ukuthi hayi asti Umtimande, shout out to baba wami ungifundisile ngiyabonga. Mfethu Unathi. Wena obhalile mfethu, wena osilethela namhlanje, wena onenkinga. Inkinga yakho thina njenge team sesiyayazi ukuthi kwenzakalani. Umuntu osekhaya ubukele nohlezi akazi ukuthi kwenzakalani. Ngicela ukuthi mfethu awusithathe usibeke esithombeni. Ayish. Ngibhalelile ubafo la. Ngifekane nenkinga nje enkulu kabi. Yeah. Shuthi ekuhambeni kwami kwe-life yami ngiyithole sekunomuntu wesifazane engimconsiderisha as umuntu wami yabo. Umuntu engasho nje ukuthi hayi mhla kuthiwa ekhaya vela nomuntu. Yeah. Ngiyoveza umuntu engovela naye. Yeah. Hey kanti hayi angibuzanga nje. Hayi Angibuzanga impela elangeni bafo. usunesikhathi nganani uzwana nalomuntu wakho? Sizokwenza 5 years Ngizokwenza this year. Semphushini. NgoMay. ngoMay. Yes, ngoMay. Inyanga ilandela kule. Eish. Sesibhekile nje kuwo lo 5 years. Yiyo lento engikhalisa kakhulu ukuthi hayibo sesifikile. Hey ngizothola udouble kanje. Kwenzakalani mfethu? Ngifuna ukwazi kwenzakalani mfethu? Hayi angedwa bafu, angedwa. Okay. Uthola kanjani indaba yokuthi awuwedwa kuyena? Hey, yazi ngisayicabanga lolu daba namanje ukuthi iyenzeka kanjani into enje. Shuthi yabona bafu ngelinye lamalanga ngihlalele nje lapha endlini. Yeah. Shuthi unakho ukungivakashela isikhathi esiningi usuke lapha kwami yabo. Okay. Shuthi ngelinye lamalanga athi hayi ngizova early today kwamele ngiyobona abangani bami thizeni. Alusho angizwa mention ukuthi ufuna ukuya eklabhini thizeni, igama lakho ngisalikhumbula exactly. Yeah. So mina ngithi hayi akahambe nabangani bakhe ayo heavy fun. Kunalokho ngithi hayi uyiphathe kahle umuntu wami ube safe. Sivale kanjalo mina naye. Hey kushuthi wayesebushaye kahle. Akangihidanga lo muntu. Kushuthi wakhohle ukungihide. Hey uyishayela ivideo. Hey bagaxene nobafo. Hey inkabi yona le phambi kwami. Udamethi nje ubafo. Elokhathi nje ukuthola lama baby keys. And uzobona sengiviewile khane delete
sengiviwe kudala sengize ngayiseva nokuyiseva ivideo yakhona. Hey kakhulu sengimoshakele yonke into cause ne-evidence isisesayidini lawo. Hey. Manje-ke mfethu ngicela ukubuza, ngibuzela nje umuntu ongazi mfethu. Uxhumana kanjani-ke nenkabi le ngapha? Eish. Shuthi kwamele ngidlale nje enye role njengendoda ngike ngithi ukuvala lana nje. Kodwa yena bekabona ukuthi vele angisho wabona ukuthi ngiviwile status. Bekanakho lokhu ukutatazela nje expect ukuthi hayi ngizombuza ngalento. Hey kanti njengendoda bekumele ngithi ukuthula kancane. Ngelinye lamalanga ngathi ukuthula ifoni yakhe yabo. Ngathi ukubheka lapha kanti ngiyayibona indoda lapha kwi profile pic. Hayi mangifanisa ne video uyu bafo lo. Then ngathi akithi ngothathe lama number ngithi ukuxoxa nale ndoda cause hey ngiyakha la hey 4 years 5 years ngo May. Hey umshado lo bafo. Semncane impela mara hey. Into emina nje olukhulu impela kimi leyo. Side leso sikhathi. Eish side kakhulu ndoda. So ngithi hayi ake ngimcontact ubafo sixoxe mina naye njengamadoda esayidini ngimdlela udaba lami ukuthi hayi wendoda. Hey umuntu wakwami lo. Hey mama lami le. Sure. So mawumthinta umfowethu ngapha umtshela ukuthi wena wena usubandakanyeka nomuntu wami usujola nomuntu wami uthini yena? Eish angazi ubafo kwenziwa ukuthi indlela engangimthinta ngayo ngangamlwisi yabo. Ngaqale nje ngingena kahle udaba kube khona ukuhilizisana njengamadoda. Hey vele abantu besifazane uyazi ukuthi makukhona nje umuntu wesifazane. Yeah kuba nenkinga. Hey kuba nenkinga eningabe. Hayi ngakhuluma nawe bafo ngamdlela udaba ngamtshela nje exactly ukuthi hey ndoda nginalomuntu okwasoso and ngibonile ukuthi nawe umuntu wakho. Manje mina ngiyekhalela cause ngineminyaka nalomuntu yabo. Ne future kahle kahle ngasho ukuthi bese ngiyibona phambi kwamehla. Hayish saxoxa mara kwaba khona la isiphikisana khona ukuthi hayi ndoda ngeke ungitshele lonto leyo nani nami intombi yami lena. Kodwa uyazi njengamadoda siyakhona ukukhulumisana nje. Kwamadoda kulula ya kulula kwamadoda. So nkankalakatha ngicela ukuza kuwena mfethu. Uthi ubafo ngapha uma ngabe kufonela. Uthini kuwena? Awubafo uyangifonela kahle njengomjithu uyangitshela ukuthi ubona istatus lesi phela. Uyangitshela ukuthi le ntombi mina engangiyitshela ukuthi eyami. Yeah. Ngoba mina ngingahlangana nayo intombi lena ngayibuza ukuthi usho ukuthi awunayo indodana. Sure. Yaphendula untombazana wathi hayi cha ngisingile vele mina. Hayi nami vele njengendoda ngathatheka ukuthi ayi nentombi nawe uyayibona vele ukuthi yona vele imile vele. Indoda ke siyangithinta ke yangitshela ukuthi umuntu ayi ngagcwalelana ngithi umuntu wayo kufanele ngoba nawe wazi ukuthi umuntu wakho ungane. Ngayibuza ukuthi reprank yini le. Hayi cha sakhulumisana nendoda vele ukuthi yena uzobhalela la ngelanga ngithize liso sizoza lana vele. Hayi no bafethu ithi ngenze kanje yabo lento eniyenzile ubudoda. Ya ubudoda lento eniyenzile ngoba abanye abantu bebengeke bayihenglish ngalendlela enihenglishe ngayo. Yabo inhliziyo sezincane kakhulu manje ebantwini esikhathini samanje. Umuntu wamnyathela akabuza ukuthi unginyathelelani uvela akhipha into ayikhiphayo ashaye ngayo. But lento eniyenzile nenza ubudoda. Mfethu ubhudi ngapha uthi lo muntu wakhe usenesikhathi ejola naye. Usenesikhathi bethandana balanda unyaka osihlanu manje. Wena usunesikhathi singanani ujola nalo muntu? Ngalelanga leli sase clubini abona status bisenza 2 years. Ashupho. Aish. Belenzi 2. Hayi. Isobungaza kahle. Hayi. Oh bekukubungaza kwena eklabhini. Hey. Kulungile bafethu akunankinga asenze kanje. Asenze kanje simfonele usisi. Ya simfonele kube uye ozoza la azochaza ukuthi wesisi lento yenzayo. Hey. Yokuhlanganisa abafana ababili obhuti abancane onse bancane. Hey. Ohlanganisa ingqwele. Umseleki lo muntu ngathi. Ingqwele ezimbili ngesikhathi esisodwa. Naye mfethu ngizokunika yona ifoni ne. Khulume naye umtshela ukuthi usula cela ukuthi aphume. Hello. Simangele right? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Sengifikile la ngaphandle angazi uma ngakhona nokuphuma. Okay, ngiyeza manje. All right. Usima. Hayish. Simangele. Hayi negama lakhe lingishiye ngimangele impela. Awumangele. Hayi ngimangele. Ngishiye nje umangele Hayi ngempela. ngimangele. Hayi ngikhumbula usimangele kube ngabantu ababhedayo. Hayi
Ngiyaqala ukuze kancane ngiyabonga mfethu Hayi, kancane. mara le giant izosiqeda madoda. Futhi Masibhekile. kala thina kahle. Hayi indoda. Kahle kahle. Webhuti ngicela wenze kanje because wazi ukuthi uSimangele uzobonana nomuntu wakhe. Wena ngicela uyongimela lapha emva kwalesa sihlahla. Ya ume nje lapha mfowethu. Khululeke. Sizobona uSimangele. Ngibuye ngalana. Azokumbheka nje lo muntu, hayi. Mfowethu. Kungivusela ezinye izinto. Yeah, ngiya-understand mfowethu, ngiya-understand. If bekuyinto yenyanga eyodwa mhlambe bekuzozwakala but Bafunga ngitshela ukuthi la bengi-investor la ngiya-investor kahle kahle. umuntu uma umthanda vele wenza Hey. kanjalo mfowethu. Sothini phela? Uye loza la. Baqinisile kahle kahle. Uye lo. Baqinisile uma bethi uthanda liboni. Aliboni ngempela bafu. Woza sisi, woza khuleka mntama ungasabi. Sanibona. Sawubona sisi. Njani? Siyaphila kunjani? Siyaphila. Siyaphila. Igama lami ku-Welcome kwaKaDlamini sisi wami. Ngila ngihamba nobhuti. Uyamazi ubhuti? Ngiyamazi. Umazi kanjani? Umuntu wami. Umuntu wakho. Okay. Bengilo ngixoxa naye la ungakofiki yabo. Yangitshela ukuthi senesikhathi eside nizwana. Uthe ngumail esiyabona manje nobamba u5 years. So lokho kungikhombisa ukuthi uthando lwenu lu strong. Yabo angisho ukuthi inkinga zikho. Zikhona izinkinga mfethu othandweni but njengabantu sihlale phansi siyilungise. Bengicela ukuzwa kuwe mfethu ukuthi ukhona yini la njengokuthi ubhuti wamthanda senzolanda 5 years nendawo. Ukhona mhlambe lana wena owaphambuka khona njengoSimangele wathola usuphume ngaphandle usiyomgangela ubhuti engazi yena. Akukho. Awukazi uyenza into enjalo. Akukho bhuti. Akekho mhlawumbe omunye umuntu wesilisa ozwana naye ngaphandle kwakhe. Akekho umuntu wami lo. Yena kuphela. Okay. Uma ngabe kuthiwa nje mhlawumbe ngiyakalekisa. Umuntu oneqiniso kangakanani wena? Ngineqiniso uyazi naye umuntu wami. Hayi ngangifakazisi. Ngithi wamfika. Hawu kwenzakalani manje? So umuntu oneqiniso wena sisi wami. Okay. Ngiyakuzwisisa. Ngicela ungenzela kanje yabo. Singamoshi isikhathi. Ngicela ungimele sisi wami ubhekele. Ume nje ubhekele. Hayi. Ngiyacela. Hayi kabi. Kwenzakalani? Akunalutho. Ungimele nje ubhekele mntama ungasanga. Sethuka manje angisho yena uneqiniso. Ngifuna ukukhuluma nobhuti la. Uthi usisi uneqiniso. Ya uthi uneqiniso usisi akunalutho yena alwenzayo uthandana nawe kuphela. Hayi. Uthi uthandana nawe kuphela. Kulungile sisi ungaphenduka akunankinga. Hawu. Wathi hawu. Hello. Yini akusakhulumeki manje? Kuyakhuluma kufunani la? Ufunani lana? Wangitshela ukuthi uyazi. Ufunani lana? Futhi bekumele ngibikele ukuthi Ngamele ungitshele. ufunani lana? Ubuzani? Ufunani? Ubalo. Ufunani wena la? Lona, obalo. Ufunani? Yena umbuzi ngani? Wena yena ushilo ukuthi uyazi wena utshele bani ukuthi uyazi? Utshele bani? Awuyizwanga question kabafethu ubalo. Utshele bani? Nguba. Umuntu Yazi wami. nami hayi. Manje mina nguba ke Hey. ubeka mina. Naye umuntu wami. Phelele futhi usiswe eqiniso manje wena. Iqiniso lakho seliphelele. Selishonephi? Ngakubuza nje ukuthi awunaye umuntu wathi awunaye. Unaye. Mawubuqambelana manga manje. kena. Benginamanga. Uqeda ukuthi wena umuntu oneqiniso manje awuqamba amanga. So waqamba amanga kena uthetha awunamuntu. Igoli impela. No. Manje yonke leminyaka nje ubona umdlalo mawubona mina igame ngahle kahle le. Uthula nathi. Wena ufuna. Hayi ungathi wena utshele bani angithuli. ukuthi uyazi? Ayisekho nesidingo sokuthi ngitshele ukuthi ngiyeza sengilana nje. Umuntu wakho asikho isidingo Umuntu wami sokuthi. wemali. Ngizelela. Umuntu wami ngoba ungiphi imali. Ungiphi imali. Umuntu wami ngisho nayo ngithula imali. So manje manje ngicisha imali kumele uyofuna umuntu one. Yebo. Futhi udlala mina kahle kahle la. Angidlali wena No udlala yena udla imali na. Hayi bafudlala sonke. Awumthandi. Ngeke kuthuma uphi imali like uphi imali kuphela nje manje mithapha nje imali kuphela nje. Uze nobani la bhuti ungena futhi. Ungazingeni. Nami ubizwe yimi uzoqeda la manga ngawo nje. Amangani. La wakhulumayo. Ubalo. Uma ngakutshela ukuthi nginomuntu. Hayi athi umtshelanga. Ene ngiyamkhona. Hayi. Okwesibili ngakubuza Phelele futhi futhi sengibona uneqiniso ukuthi lo muntu. Bongiphi imali ngenzeni ke? Uyangiphi imali ke? Simangele mfethu. Ngikuthanda kangaka.
Ma awusebenzini nje. So manje shuthi uthando lama lokho enough kahle Uyangisho imali kahle. ngenzeni? Ngithola imali ubhuti wena ungiphi musi. Eh. Ngiyakuthanda mara imali angiyitholi. La ngithola imali. Ngilithengi lo luthando. That's why ngingakuniki le mali ohlezi uyifuna. Angilithengi lo luthando. ubhuti lo momtshela ukuthi uyamthanda bomkhohlisa Bengithanda imali yakhe. bothandeni Kimi uthandani ke sisi? Ngithanda Kwaza wena. ngikunika imali. Ngakubuza ukuthi ngizokisa ekhaya yini wathi yebo. Wavuma ubuvumelani. Shuthi ububhanqa mina nje. Hey. Uvuma the same thing nakimi. siswami mina angiunderstand mfethu Hayi. la sendanda 5 years uzwana nobhuti ngapha Hayi. ngapha nina 2 years Into enjani nje leyo? nina 2 years ngapha ubhuti Hey, 2 years. ubhuti lo Wo uthule ke lugrasi wena futhi Hayi, kuyakhona. ngeke ungitshele ukuthi ngenzeni, ngeke ungitshele. Mhlawumbe uyangisho imali. Hayi, SMTV zizi ayikho valid le reason yakho yemali. Ngifuna ngapha. Awusebenzini, hey awusebenzi. wawungasebenzi Yazi nakhona hayi nokuthi imali Ngiyasebenza. ngiyamisa. Angifuni ukumjwayeza lento ukuthi imali iyasetshenzelwa. So ngakho umfazi angithi la. wawungasebenzi Mina Ngiyasebenza. imali ngithi ngiyamthanda lo muntu lo udlala mina. Hayi kodwa bafu. Hayi. Ubhuti uyangiphi imali Hayi okay ke. kubafu. Wena yini inkinga yakho? Ayikho inkinga. yabo man Ongitshela like if ungitshela nje. you understand the mistake that you have made here Abazani wena bhuti bathathaphi wena wabayo Ubona ba manje phambi kwakho. Masingazani obala ubabona phambi kwakho manje. ibona bezeki mangibabizanga mina Hlangane kanjani ke nje ukuthi asazani? angazi maka wena bhuti ngiblame wena. mina mina-ke mina ngikulandeli. Wena umase lapho nathi. Lo muntu uya-admit nokuthi uyasebenza maruthi ngimncisha imali. Wena uthini ngalokho umngani wami? hey wena uthini mayithi umngani wakhe Hayi ke kusho ukuthi ngijona nabangani bethu. La ngithola imali la ngiphala mnandi. Ngiyenzeni ke? ubuthi uzoyifihla kuze Usho kube ukuthi mina nini ngikuphi lento kamnandi mina. Wena ungiphi kamnandi vele ngidla imali. Hayi mara nale akuyona ireason evalid. Akuyona. ngithola nathi Hey, leminyaka bafo. it's wena not uyanginisha musi imali. Yonke leminyaka lena nje imali. Lona lo 3 years lona mina ubungangazi yena ubuyithatha imali. Phela ngiyasebenza. Maye ubuzofuna inye Extra extra money. side hustle yami. Yebo. Maka umuntu engimthandayo umuntu wami. Wena ngithanda imali. mana siswami Angithi uthula ukuthi wena ulanda unathi ufuna ukwazi iqiniso uzolithola yena namhlanje wena ngiyakudlala ke bhuti. awunamahloni ukuthi Ngizomtshela ngithi uyaphapha yena uhamba yobiza nini. Nana ngithi ngimoshela. Ufuna imali yami. Yiphi? Hey kube Ngami ngicela umsopho wami. Akusholo mina cause Ngami ngicela mina umsopho wami. hey angisakufuni naseceleni kwami. Nemali ayibuyele emuva. Awusangifuni. Bafu ngathi ungazuzomela this side yabo angalokho asondela kimi. mina ngiunderstand mfethu yazi I'm failing to understand into ekhulumayo because it doesn't make sense kumina mfethu Cabanga wena bafu ungayi-understand. ngenzeni indoda ngihlala naye angiphi imali. Akangiphi imali. miyeke mshiye Ngumsheleni baba abantwana bami. Sihlala sonke akangiphi imali ngenzeni. Ngenzeni? Manje ubuthi ucabanga ukuthi ukhulelwe nje khona manje ingane yami. Bengidlala ngawo angikhulelwanga. ubufuna khiphi Nawe kuthiwa hey Ngifuna imali. cause nami ngi-expectile phela ndoda. Angikhulelwanga. Bengifuna imali kulo. Maye kulona ke ukufunani? Ngiyobuthi ukhulelwe nakuyena. Bengifuna khipha imali ngoba uyangincintsha. Ngenzeni nathi? Uyi-gold digger. Vele. Ngifuna imali. Indoda enganamali angiyisebenzisa. Manje like imuzo wami mayithi indoda enamali ayisebenzisi yonke le 5 years cause uyabona ukuthi imali akayitholi. Uhlaleleni? Uhlaleleni? Abantwana bami nathi sinabantwana hlala siyi-2 lo. Ungiphi imali. Hayi ngingahlala nabantwana noma uhlale nabantwana ngibabone mangibabona like Nami sengi-right now. hayi Hawu ma. asaziye cause mina ngi-grind. bancane bafethu Lo muntu bengimbuza ukuthi ngicabanga kumisa ekhaya. Eish, ile nto yokuthi usemncane Ngitshela umanga wavuma lo muntu lo. ubuvuma phe kwaliphi mfethu Bengidlala ngayo bengifuna imali. Manje awucabange nje lezi ingane zethu ezithu lezi mayibona nje lento zizothina. Uthakana ngane phe kwalokho kumina. Futhi uphika phe nezingane zakhe. siswena ngathi Hayi simangele shem. Hayi uyalandela igama lakho. Hayi ushiye simangele. Hayi. No guys wena putting blame wena ngangele ini. Ublame bani? Wena bomsapho nathi. Bomsaphi. befuna ukukhuluma iqiniso befuna ubona Ngakubuza ngithi lo muntu ongefonele ebusuku lo ba. ubefuna ukukhuluma iqiniso leli Wangundaza wangakhuluma into esile. Bomsapho. Man, uyakhumbula le day uzova lapha kimi wathi niyo heavy fun nabangani bakho. Futhi mina lo mngani. kanti beniyo Lesi celebrate status owas-delete sengisibonile ngangakhuluma ngaso kuwe. beniyo celebrate anniversary 2 years ngapha eclubini beniyo Anniversary. celebrate angithi wabona Hey ushiya mina ngilele Wabona mfethu. i-status? Uyo heavy fun nabangani bakho. wabona status ngiqabulana nobhuti lapha eclubini And was-delete after ebona ukuthi ngisibonile ukuthi aze ngimbuze ngaso sonke. Uyaxolisa baba. Hayi, ngangibambi. Xolisana. lana Hayi.
lana Okay, khona nawe bafomu yancane ungathi ungangayingena manje yabo uthi umancane. okay sisi wami ngicela ukuzwa kwena decision yakhe ithini mfethu phakathi labo bhuti ababili. mina ubaba abantwana bami lo umuntu wami ongipha imali so ngizenza kanjani bhuti? So wenze njani ngoba phela manje iqiniso seliphumile ukuthi wena ujona nabantu ababili ngesikhathi esisodwa. Futhi ngiyibheke. Yazi uzuyasho Phela baba umuntu abatana uyangipha nami. imali. Lo Kumele ngondle ingane zami ngiphinde ngiphane nayo imali. So uthini kubhuti uthi akaqhubeka kunikeza imali. Hayi, angazi yena uthini. abaqhubeke nento ababeyenza nje. No wena umnikazi wendaba la wena uthini? Mina ngikhathele ukuba ibhenki ke. Akasafuni ukuba Usangithanda mina ma. I wonder yiphi yona lo bank. Ngiyasithanda ulisesekhona mara manje kodwa akusho ukuthi abesilima akusho ukuthi abesilima. Indaba baba umntana mihlala sonke inkingi. Uhlala Okay nobaba. hamba nobaba umntana wakho. Hayi, makafika lapho bafika pheka into zakho uyahamba. Ngizosala nezingane zami. If ufuna ukuhamba nazo sowenza ubusobona ukuthi Angeke kwambe hlela ngingahamba. kanjani. maye lesi Leyo phela ngeke. leso lifike wathi uyithathe ephikeni. Ngisengizithengela. Yo. Hayi, Sisi confused ngeke. sengikhalela nje lezi ingane zami eziwuthuko sami. Confused. Awale nto ngimithisa eli So awuthami usamncane. ngicela ukuzwa kuwena mfethu ithini decision yakho la? Hayi. Mina ngiphumile kuyena. uGrand ne? Hayi. Ngiyabonga mfethu. Hawu. Ungakhululeka uhamba. Kanjalo. Simple angithi awufuni ukwenza decision uzokwenzela ke yena. Wena na indoda yakho onezingane ezimbili nayo. Ithini indaba yakho nayo? Ngiyaxolisa sithando sami. Bafona uthini kuyena? Hayi, ukuxolisa kwakhe kuzoshintshana. Yonke lento esengiyitholile ucabanga ngisho ukuthi kahle if angisibonanga lesa status bese ufika ko 7 years nje ngigame la kuyi. Cabangela abantwana bethu manje Vela ngiyabacabangela mara like ngiphandela bona imali. uphandela bona kanjani ngiyazondla mina ingane zami for effect ukuthi wena ngikuphi imali akusho ukuthi ingane zami Mara azondla. ungiphi mina. Akunandaba Like ingane. yazi ukuze ngingamuphi imali yazi why ngizofakela izingane imali izofika nje ezinganeni le mali engizoyifakela yena. Noma izohamba iyodliwa nayo le out yakhe le ibank. Asikisi baba. Hayi ungasondeli kimi. Uyabona into ozenzayo bhuti. Bhuti yabona into Sondeli Ungangifaki mina lapho. Hayi Ungangifaki Sis. mina lapho. Nesibindi. mawufika lapha endlini mfethu upheke into zakho ne. Izingane sobona ukuthi Athi simisa uyabona kanjani. mina nazo. ngingena lapha lapha. Ngoba mina bengizoveza amanyala la wenzile lawo. Hayi legenda kodwa. So mfethu uzokwenza njani? Eish bafo uzwile ukuthi ngisha ngabantwana abayi2 so I think kwamele ngithole ifamily member eyi1 engizokhona ukucommunicate naye in case uzovana nezingane because makafika lapha endlini yonke into yakhe if ngifike early uzofica sengiyiphekhile yonke into yakhe angisamdingi lo muntu empilweni yami ngizoyiqhubekela nalabantwana bamboyi2 okukuhle ukuthi bengiyibambe kahle impela imali bengayisendeli yena because ngabe ngikhaliswa nayilokho ukuthi kazi izingane zami bezithola Hey. ngani. Nanokuthi phela ukuthi sihlala sonke ke so izingane nje mayifuna something yakhona ukuthi hayi ngiprovide lapho nalapho. Hayi nalento yokumithisa umncane hayi. Nakhona ngiye ngithi Eish. mina mfethu kuyasiza ngoba ukukhuleliswa mfethu usemncane ube nabantwana semncane. It gives you a chance ukuthi now you done. Yabo? Eish. Mhlawumbe usunga 2 Kuyawuvula or 3. nomqondo wami. Yeah, usu right now. Su focus ekispaneni uzo provide Life for nje lezi kahle ngane. kahle. Yeah, mfethu uzo provide for lezi. Ese ngizoba ngane. nomuntu okanje elifini yami uzongibeka phi lo muntu la. Yabona ukuthi idrive yard le. Labantu bazosimbela amathunithi kodwa masingabhekile yazi. Ayikho lento. Mntababa ngiyacabanga ukuthi ubungilethele khona la ngikwenzile. Mina ngwenzile umsebenzi wami ngiqedile. Ngiyabonga bafo. Ngiyabonga mfethu ngakhululeka mfethu. Hayi Ngakhululeka bhuti. kulungile. Simangene. Sima amagama osima awandile. Awugqwaqwa. It's rare ukuthola igama uthi usima. Kodwa mongabe uzothola usima wenza kanje. Bafethu ngizokusho futhi lokho again please. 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 Yekani ukudlala ngabantu. Yekani ukudlala ngabantu. Musukudlala ngomunye umuntu. Because that person unale mayigudlo kuyimuthu liyena at the end of the day. Wabona? Usikadlala kamuthu mfethu. Usikadlala kamuthu omunye. Wabo? Dithuthe mfethu uhlompa bathu. Dithuthe uphila libathu. Usikadlala kamuthu. If uratana limuthu, if ukene relationship lumuthu ene wabona ukuthi nako ya hawo limuthu seyifedile so sharp ka yena ugrante ka yena. Mshwetse mfethu kuribona esabelo nasekele sharp ka wena. Matsidiso nasekele sharp ka wena. Wabona? Ari khawanye.
move on hamnadi mfethu usikatsa konhlungu utswele konhlekara ulo cheater wesinini ukhutla le di STI libo mangmang utlodifa ngwana batho you understand so bafethu ka usho jwalo nna ke re ke a leboha ke le Dlamini ngiyabonga kakhulu support ngiyabonga uthando bafethu please mangaba ka subscribe mfethu like ushare ucomment let me know what you think bafethu ngisho ngiyabonga kakhulu ngokusho kanjalo I'm not happy cuntshuntshuntshuntshu vum gone kanje sanibonani sengiphinde ngabuya welcome wakadlamini sibakhulu Jamash Jat inkomo zidle khanga kuba selabela usigunya mkhonto umfazi mabele made wancilisa ingane ngaphesheya komfula welcome to another episode of Uyangjolela mara wena wayitsuri naki nalumuthi akusetshenziswa condom ayisebenzanga condom jwayela imali yami yonke le all of abakuphi khona there's no relationship that has no problems ama problems akhona we face them every day lo umuntu lo amzwanga utheni uthi usithanda sobabili angcono ngibayeke bobabili ale kabusha impilo